zahlukene, khona isipoki, zikhona nje zahlukene izinto masithi inhlanhla emnyama izinto ezikhandwa manje zisukuma manje, hayi into ekhandwa manje kuthiwa izosukuma emva kwenyanga. Cha, lapha ekhaya ngisho nokuthiwa inhlanhla emhlophe ayikho into ekhandwa le ekhaya ivuke emva kwenyanga. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngwakashembe isibongo. Kumafovuke njengento engabani isamba nesabomkosi angalala maqedo lala bafoza nokwathi isikhundla othima uvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayo umadakeni oyishasa nkentela. Sifikileke safika endumbeni ka dokotela uDr Jama, uDr Mtatela. Sizokhuluma indaba enkulu, indaba yala endumbeni, enye imfihlo, enye uzoyikhuluma nje ecacise. Dokotela, asivele sikubingelele sikwamukele kwiNethezeka TV. Asibingelele kwiNethezeka TV, sibingelele bona bonke abantu emakhaya. Dokotela, ake sikhulume indaba enkulu la yemsebenzi oyenzayo le yokuphakamisa, okuyimisebenzi emkhulu, okuyimisebenzi ethinta sona isigodlo sala ekhaya, okuyindumba yala ekhaya, ukuthi kahle le msebenzi uze uqale ukuyisebenza kusukaphi kuwena? Mangachaza nje ngichazela abalaleli emakhaya nababukeli beNethezeka TV. Umsebenzi osuwenziwe esigodlweni umsebenzi omkhulu futhi umsebenzi ejulile kakhulu. Eminye yenziwa manje ilanga libalele, eminye yenziwa ebusuku abantu bengaboni. Isuke ineyimfihlo zakhona. Njengoba sila sinezigodlo ezimbili, ilesi esinye isilapha endlini enkulu la sikhona. Into ezenziwa khona kayifani. Into ke edala kube nemisebenzi ejulile eba sesigodlweni kusekuyimisebenzi usinikezwe amakhehla. Le misebenzi ukujula kwayo ongangokuba mayikhandwa umuntu wasemhlabeni uyathuka mase esebona sekufakelela ijazi limnyama. Sinalo ijazi leli limnyama nelibovu, alifakwa noma yini, alifakwa noma kanjani. Njengoba silifakile nje silikhonzele salicelela ukuthi sicela ukufakelela ijazi ngoba sizokhuluma ngemisebenzi yakhona yobumnyama. Kuyinto enjalo. Ngifuna sibuye la ekuthenini ukuthi ngenkathi uqala ukwamukela isikhwama wawazi ukuthi ikhona lemisebenzi kusona lesikhwama wasemukela? Ya, ngakazi kahle. Kwathiwa ngigeze ngathi ngeke ngize ngisigeze isikhwama. Isikhwama niyazo njengoba bengasigeza ngabona ngizosigeza ngubani mina ngoba phela kusisona esami ngisiphathisiwe. Awukho kumsebenzi ongekho nje akathiwa asigezwe singcolile siqhubeka phezulu kwaso ngisamba kusona sigezelana isikhwama. Ngoba nabasingcolisa nabo kwathiwa abasigeza abasithatha ngaphambi kwami abazange abasigeze. Sambe enyathelweni zabo. Ngezwe kahle. Ake sibuye ke siqale wona ke umsebenzi lo wobumnyama. Ngifuna ucacise lo wobumnyama, uqhathanise noma uhlukanise phakathi nalo wokukhanya. Lapha ekhaya kunenhlanhla emnyama. Inhlanhla emnyama iyinhlanhla yokuvusa izinto engabonwa ngamehlo umuntu. Mangikhandela wena izobonwa uwe, wena osuku umnikazi wayo. Izinto ke lezo ezivuswa ngomnyama esimasuka la sisuka ngo-10 la selapha phesheya. Siyokwenza lo msebenzi kuze kuseyintatha. Lento uhamba uyibona masikuvusele yona ebusuku wafika ekhaya ifike ikhulume nathi sawubona sibanibani unazi izingane usho kunazo nawo unkosikazi yini ofuna ngizokwenzela yona nje ubungilandele namhlanje. Into ekhandwayo evuswayo zahlukene, khona isipoki, zikhona nje zahlukene izinto masithi inhlanhla emnyama izinto ezikhandwa manje zisukuma manje, hayi into ekhandwa manje kuthiwa izosukuma emva kwenyanga. Cha, lapha ekhaya ngisho nokuthiwa inhlanhla emhlophe ayikho into ekhandwa le ekhaya ivuke emva kwenyanga. Into evuka manje ikhulume manje ixoxe manje. Masikhuluma ngenhlanhla emhlophe into ekhandwa manje 2 days 3 days na futhi iyasukuma. Nawe usuyayibona izokwazi ukukhuluma nawe xoxa nawe. Zahlukene lezi zinto ngokwahlukahlukana kwazo. Into evuswayo ekhandwa ivuswe into ekhuluma manje. Mayikhanda ngobumnyama
ikhanda ngobumnyama ikhulume manje nawe. Lezo zinto-ke izinto ey'siza abantu abanamabhizinisi. Kufana nabantu abayizinyanga nabantu abayizangoma athi mina ngathwasa kodwa ekuthwaseni kwami angisizakalanga ngalutho. Ngathi ngibuya kaGobela ngabuye into zami ivaliwe, into zami ingasebenzi. Ngabuya lapha ngikwazi ukuhlola, ngabuya ngasakwazi ukuhlola. Into zami zavalwa. Athi mhlawumbe into zami zavalwa emuva zavalwa uGobela ngoba nganqaba ukwenza u1 no2 no3. Sikwazi ke lezo zinto zivula lezo zinto. Izinhlanhla eminyama nenhlanhla eminyama uqobo lwayo. Khona into ekuthiwa inhlanhla eminyama uqobo lwayo. Into efike siyitshale lapho osebenzela khona. Mawunebhizinisi, mawunesitolo, noma bekuthiwa ihlobo lini lomsebenzi. Into ebizwa ngenhlanhla eminyama efike itshalwe lapha. Ngifuna la ekuthenini ukuthi kukhona umuntu othi mina ngifuna ukuphakama ukuthwala ngedlozi. Ngifuna ukuya lapho ngoba abantu abaningi bathi ayekhaya kukhona owathwebula idlozi usebenza ngalo izinto zethu ezivalekile abanye beze bemkhombe bemushe ngegama. Ngifuna ukuya lapho ngoba uthi wena unenhlanhla eminyama shuthi uyakwazi ukuthi umuntu uthi akaphakame yedwa emndenini abanye behlupheke. Siyakwenza lokho. Ukuhamba lamanzi amnyama siyalenza. Silenze nje sikutshela ukuthi sifuna u1 no2 no3 wento yasekhaya. Uzophakama wena wedwa. Izinto lezi eziphakama same time engalindi futhi engacucuzi. Ukuhamba lamanzi amnyama mawuyindoda fanele ube nendle engangena umuntu. Mawuyindoda kodwa akuyona le into eyingane masikhuluma ngale into lezi zobumnyama singakhulumi nezingane ukuthi umuntu mina ngisasaba. Ngoba lapha ekhaya sikhanda into exoxayo. Sikhanda into ekhulumayo. Sikhanda into ekubuza ukuthi ufunani. Uyigcinele usiko lakhona ngendlela yakhona. Okuningi ke kwalezi zinto ababukeli beNethezeka TV fanele bazi ukuthi asixoxe fonini lokho. Ufuna ungibuze fonini ungibuza ukuthi umngozi balabo ukuphi angichazi lonto efonini. Wena woza kimi sixoxele sifanele siyixoxe. Ukhethula uthi hayi nongisabuyele emuva bese ubuyele emuva usawuhlanganisa ubuye. Ade ukhuluma ngokuhamba lamanzi amnyama ngisafuna ukusigcile lapho ukuhamba lamanzi amnyama ngisengagodluki kulona ngoba ukugudluka kwami kulona ngifuna ukuthi kuze kubaleke eminye imibuzo ethile. Ake siye la ukuhamba lamanzi amnyama lo yini kuqala ucacisele umuntu okuzwile ukuthi ukhuluma ngani kodwa wasesala endleleni. Ukuhamba lamanzi amnyama usuke kuyinto esuke ibulala umuzi wonke izovusa umuntu oyedwa. Ukuhamba lamanzi amnyama malikhandwa ngeinsika zasekhaya nezinto zakhona. Ngicathi izinyangeni ezikhona zimbili zintathu noma mhlambe sisihlanu izinyanga ekwazi ukukhanda ukuhamba lamanzi amnyama. Ukuphendula idlozi libheke wena wedwa. Izinto zakho zisukume ziphambili. Lo muntu usuke esangena ekhaya enze zonke izinto ekhaya emndenini. Uma ezongena nje ekhaya athi insila zakhe kuzoceba yena yedwa. Phela ukuhamba lamanzi amnyama likhandela ukuthi kufanele ecebe mina mangiyothatha izinsika zasekhaya ngizophehla lolu khamba. Kufanele ecebe mina ngedwa. Sikhanda into kanjalo ke ukuthi simdinga umuntu oluthuthelela amakwenziwa lezi zinto. Efanele unembezo uthatha ubeke ehlane. Okusho ukuthi ungabusadabuka. Ayikho into esenza sidabuke. Ayikho. Ngoba nendoda ethi mina ngifuna ukuhamba lamanzi amnyama mfana umtshela ukuthi lento oyifunayo izocebisa wena wedwa. Uzoceba wedwa kodwa fanele ugcina imiyalelo. Ngoba indoda esuke iyenze lento uma kuthiwa kubo kuyahlatshwa izoqala ihlabe yona kuqala la. Ihlabele lolu khamba lihlala nogologo kuhlale lapha kuyiladi njalo. Alisuki leli ladi. Kuhlale kuyiladi ngoba makuhlatshwa lapha labantu abanyakazi la bahleli la ukhambini. Ngenkathi ekhaya nje basuke sebenza nje begcina icala into engathi sho. Basuke benza idili nje lomphakathi ukuthi umphakathi awudle. Akekho umuntu ophumelela ngisho ngashisa impepho la kubongwe. Izibongo zonke zisuke zibonga impendulo mayibuye.
zibuya ziya lapho khambeni. Lento la ukhambeni kuzophuma leso sidalwa lo khambeni esingcolile sifike siyombatha le yamcimbi kuyoxatshwana laphayana kuvuka into ezimbi ileli dlozi lisuke livuka la ukhambeni seliyoba umdliwa. Ile dlozi lisuke lingcolileke ubone benza izinto nalokho into ezabo ishone phansi. Yeah. Umuntu ukade ehlabile kuthiwa ushila umuzi uthi usibanibani uphela umsebenzi kuthi usibanibani esikoleni ube nenkinga kuthiwa imoto yasibanibani ishayisile beyond repairs kade ehlabile inyonga imanzi sokuyinto enjalo uyikhulumile ke le uthe indumba zembili lese kuyona kahle kahle eyaleli jazi lemnyama mase kuba khona engaphakathi endlini wase uthi indoda nendoda ayibe nendlu engangena umuntu engangena ngane engenwa yiyona yodwa eyazi ukuthi yenzani kuyona. Ngifuna ukuya lana ke manje ngoba ngifuna uyicabe kahle ngingasali endleleni ake siye la ekuthenini ukuthi ngoba uthi kukhona indumba engaphakathi endlini nanga umuntu uyafika kuwena unalenkinga oyishoyo uyakwazi ukuyixazulula kuyena ngoba uthi uyakwazi wena ukuthi umuntu ecebe yedwa mase umuntu eyathola naye ukuthi unaleyo nkinga ukuthi emndenini wakubo kukhona umuntu ocebe yedwa thina sonke sisebenzela yena ngisho hlaba kufanele nokuthi senze idili uyakwazi ukumelapha leyo nto abhekene nayo. Umdliwa ngiyawulapha. Angikwazi ukukhanda into ngingakwazi ukuyikhipha. Islingi ngilinganise nje njengelumbo. Yeah. Ilumbo ngiyalifaka futhi ngiyalikhipha lonke uhlobo lelumbo likhona olukhandwa inyanga ngoba ngenyanga mina ngikwazi ifaka futhi mina ngikwazi ikhipha mina ngikwazi ihlanyisa futhi mina ngikwazi lapha hlanyisa. Yeah. Awufana laba bathi ayiyazikhipha bathi mina afakile ayiyazikhipha. Hayi mina faka mina ngiphinda lokhipha. Yeah. Ngizwa kahle. Kunjalo nje. No kanjalo ke futhi nomdliwa njengoba kusuke kupheka kusiswe isikhanda ukuhamba lamanzi amnyama umuntu othi mina ngihlushwa umdliwa mangihamba ngebantwini abahlulayo kuthiwa nginomdliwa ngiyawulapha umdliwa ngoba sikhuluma njengamanje kwinethezeka kukhona umuntu ozofuna ukuphakama yedwa emva kweminyaka emibili emithathu kuba khona umuntu obona lenkinga ethi nginale nkinga kanti umuntu oze kuwena wafika wayenza lento waphakama yedwa emndenini nangu umuntu usefikile ethi melaphi okulowo mndini walowo muntu wenze njani? Ayikho into engizoyenza mina ngizomelapha. Uyaba yinenkinga lo okuyiyena owamphakamisa. Mase bona into zakhe ishona phansi ufana aphinda abuye futhi nenani esasikade senze ngayo. Uyabona mbuke lapha ekhaya lento ibaluleke kakhulu ngoba abantu abaningi sesikhulume nabo banalenkinga ukuthi bathi izinto sesizayiyeka ukuzenza ekhaya ngenxa ukuthi vela azisebenzeli zisebenzela obani futhi sesathola ukuthi zisebenzela obani nalo ke ikhambi nangu Dr Mtatela uDr Jama okuyena ongayelapha leyo nkinga esikhuluma ngayo njengamanje ngoba uthi uyakwazi ukuyelapha ngazi ukuthi lo muntu ke omkhombayo ukuthi wayeze kuyena noma wayengezile kuyena yini ngoba nemkhomba khona egcekeni mhlawumbe wayeze kuyena nje eminyakeni edlule sebekhona bake bafika bayithola lento ayi bafika bayilanda nje into elandwayo nje ufika ekseni futhi mawufunda ukulala futhi sikunikeza indawo yokulala kahle sikhandele lento yakho thina sibhizi nokukhanda lento ma ufuna lento ezincane sitholakala eoffice lapha nje siyageza sikhanda lezi zinto ezinkulu lapha laba abagulayo basuke begula indawo la sifike sikunikeze kona ma umuntu usuke ethi mina ngizothatha lento yami nobungozi noma engenamngozi sikunikeza indawo yokulala ngoba usuku uzofuna into ejulile and futhi kufanele usetshenzwe khona la esigodlweni. Ngizwa ungahambe usebenza wena ngoba asifuni kusasa ukuthi azi mina ngisizakalanga. Sikholela kona ukuzoduduza abantu sebelimele kakhulu enhlizweni sebeyilahlile abantu imali bafona abantu bekhaya bathi ukube ngangazi kwakade ucashiphi. Nathi ke bekuyinto besingayikhonzile ama TV sancenga kwahayiba abantu ukuthi asivele ngoba siyakwazi ukuyikhanda lento. Asidumini impela kodwa bakiwa ngasekuthakatheni cha ngiyathakatha.
Ake sibuyelana ke dokotela. Kukhona izinto abantu abake bethi uma ngaphambi kokuthi besetshenzwe abakholela kuzona ukuthi kudlule kuzona. Ake sibheke indaba yokuthi umuntu mezela ekhaya uyahlolelwa yini kuqala ngaphambi kokuthi umsebenze. Noma uvele umuntu esho ukuthi hayi ngizothatha lento uthi uzothatha nhloboni yento njengomuntu ongena esitolo ethi isinkwe esibrown noma esimhlophe yini mase kuthiwa hayi esibrown mase umnika esibrown. No, umuntu la ekhaya kahlolelwe. Ithina esikhandela abantu into yokuhlola abafuna ukuhlola. Thina asimhloleli umuntu. Thina sikwazi ukubheka into asuke ezoyithatha usho uzodinga ukuthi sikwazi ukubheka leyo nto ukuthi lento mase ikhanda kanje sifanele siyikhande kanjani. Lo muntu okuyena oyidingayo uyisima kanjani. Hayi ukuthi sizotshela yena thina sobe sikhuluma lento. Njengoba kunesigodlo esingangena ila sikwazi ukukhuluma khona sifune lendlela ukuthi lo muntu ongale sizomenza kanjani. Impendulo ibuya ngale kunokuthiwa senze kanje manje la kuthiwa siyiphamise kanje lento yakhe ayihambe ngalendlela onoyifuna ngakuthiwa senze kanje. Yeah. Awuyicacise lapho ke futhi ekuthena ukuthi nina anihloli la ekhaya nikhuluma nalento. Lento iyona entshelayo ukuthi lo muntu ngoba ethi yena ufuna lento ayenziwe kanjani. Inina ke futhi enakhela abantu izinto zokuhlola. Shothi umuntu menenkinga lo noma egula uyafika njengamanje nibhekani engakangeni nje endumbeni mhlawumbe uze endumbeni mhlawumbe ile ngaphakathi nimfaka kuyona kuqala nimbheka kanjani kule ngaphakathi. No umuntu nje uzongena afika ahlale la asho inkinga yakhe bese makuthi inkinga ezohlula mina ngokwenyama kufanele ngikwazi ukuyobheka lapha la ngena khona mina ngedwa engangena ingane engangena imfazi khona. Sifike sibike inkinga lo muntu ukuthi inkinga lo muntu isima kanjani. Sesiyabuya ke sesomhlanganiseni into efanele simhlanganisele yona kuphela. Ngizokala. Dr. Mtatela, abantu abaningi sebekhalile njengamanje bathi hayi bawuhambile umhlaba. Okusho ukuthi manje sebefika kangqikeje. Cha hayi abasawela baye ngaphesheya. Bawugcina belanda into ewrong izobaphendula ubulili. Ubona indoda isikrima isifaka upende. Kanti yalana into ethi mina fanele obuye ungiveze phela emphakathini ukuthi ngidlani. Oh yeah. Ayifani nazo ilande ngaphandle yakwazi ukutshela ukuthi hayi kodwa uzoba intombi yami. Sikhandela nje ikhandwa la lento oyifunayo nje ikhandwa la futhi ikhandwa ngesikhulu isineka sitatazeni masikhanda lento kufanele ube kumoya phansi. Yeah. Sikhanda ukhona. Mawuneyintsukana kuthi uphiwe insuku ezintathu uphiwe insuku ezu4 uzoziphiwa uhleli la. Uzothatha lento yakho uhambe. Angibhukwa futhi ngeke uzubhuka uzosho ukuthi hayi ngosuku oluthile ngiyeza. Yeah. Yeah, into yakho uzolungisela usufikile makufanele nezindawo okulala uzonika izindawo okulala. Mawusuka eduze awuzohamba nje uthi jobe lithi uhamba ufike ubuye. Ubuzo osetshenzwa futhi noma uhamba into ozoyisebenzisa ubuzo osetshenzwa sekuzoshayela isipikili sokuthi awusuthatha into yakho usuyahamba. Yeah. Umngozi ake siye kumngozi ngoba umngozi ayikho into okuthiwa ayinamngozi baye besho njalo bethi hayi ayinamngozi thatha lento. Umngozi kuwena bukuphi bulelephi kuzo zonke lezi zinto esuke ezithathu. Umngozi kumina kuzona kumuntu othathayo kuwena othatha kuwena iziphi izinto noma imigomo kuphela emngozi kuyena yini eyingozi kuyena uqobo mase yithathile lento. Kubhlungu ukulalela izinto abantu sebelimazwe izinto ezikhulunywa abantu. Umngozi balento buse kuthaneni ukuthi wena umyalelo wakhona uyawugcina yini ngendlela. Umuntu ke uyahlupha mase phethe imali. Yeah. Imali ke iyawavala amehlo umuntu futhi imali iyamdaka umuntu. Akhohle ukuthi konje le mali ngiyithole kanjani. Ivelaphi le mali. Umngozi lapho ukuthi angugcini mina umthetho walento ingakho izogcina lento isilimaza futhi isidla futhi besidla ekhaya. Ngoba inqeni mase ungasayigcina imithetho walento bese yodla ingane zakho. Yeah. Besilala nomngakho. Ngoba awuhlulo ugcina umyalelo walento awukho olukhulu. Yeah. Unje abantu badakwa imali kuphela. Oh. Ikona nje ukuthi umuntu udakwa imali kuphela. Uyazi mase sekufanele usuyikhipha lento isihlupha. Kunga imali oyikhokha ingaphezulu kwale
osuke uyithathe ngayo ngoba uhlula ukugcina umyalelo kuphela. Okay, kahle lento Nhlanzi ayinabo ubungozi. Yeah, umngozi uyidalela wena ubungozi bayo. Nokuyinika ingcindezi ke makusuke kuyileso uyinika ingcindezi mawuyinika ingcindezi ke nayo phela izosho ukuthi hayi angikwazi ukuthi ngafike ngikuhlakanizela imiliyoni ngosuku bese izosho ukuthi hayi okunikeza usibanibani. Ayisebenze nje kahle imali ingene kahle mawukuthi ubukade wenza 10,000 ngosuku esitolo noma ebhizinisini lakho ayi mhlawumbe itsheze namhlanje ngifuna u50,000 asicela sisebenza sincenge 50,000 50,000 ungayifuni imali engaphezulu mhlawumbe ukade wenza 50 utshela ufuna 100 every day lo 100 awungene every day kanjalo mawuthi amathenda akho awathole nje ngendlela futhi azokhokha awangene nje kahle mase uyinika ingcindezi ufuna amathenda awu50 uwedwa kanye izokunikeza izofukuza iyafukuza phela nento nje usuku uyilandile usuku izigqila mawusuku uyithatha usuku yenza isigqila kodwa yenza isigqila esikahle khona ingeze ubone ukuthi isigqila iphendula isigqila ngendlela ungayiphendula isigqila izibothi lo muntu ungenza isigqila sakhe kahle lento esuke siwena nawe uyiyona manje uyiyona nayo iwena ngesikhathi ukhuluma uthi ngisendleleni manje abantu abangizi mawuyinyanga nje ngisendleleni manje abantu abangizi ngiyaphuma manje abantu abangizi akuthi masufika uthi hayi sengikhona manje abantu abeza makuyinto okwazi ukuyilawula mase usushisile uthi abeza abantu manje sengikhona bathi ingu abantu ngendlela abajwayele ukungena ngayo makufanele bafake imali bekude kodwa abantu benze iqiniso. Okay, semaphethelweni manje lento ikhona eyobumnyama eyokukhanya ikhona ake siqale la kweyokukhanya uyahlambulula uthula izithwalo abafakelwa amanzi amnyama ilapha ekukhanyeni lapho mase ucacise nangala emnyameni nakhona lukhona ukhamba lamanzi amnyama nokuthi ke uyaphakamisa ngoba izinto zabumnyama futhi zenziwe ebusuku lezo akuyicabicise uyikame yonke kahle lenkulumo sesigoqa nje mase uzocacisa le yenhlanhla emhlophe uthi mawuyithatha yona nayo isuke isithwalo mawuyithatha ufanele uqale uhlambuluke inemigomo ukuthi njalo mina ngiyahlambuluka njalo emva kwesikhathi esingaka ngiyahlambuluka igazi lona iyadinga nalo ingiyona igazi yona iphila ngomoya kodwa ukuthi nje fanele uyihlambulule ngoba kusuke kuyinhlanhla emhlophe le yenhlanhla emnyama ilena edila nalo igazi kodwa ngendlela efanele nanokuthi ayifani ukwahlukana kwayo khona nje into ekuthiwa inhlanhla emnyama etshalwayo bese kuba khona isipoki naso futhi isitshalwayo siphinde futhi sakhelwe indle yaso njengoba sikhulume ngokuthi mawuyindoda fanele ube nendle engangena umuntu engena wena wedwa lesi sipoki masisibeka sizosikhandela umsamo waso lapha ngithi lendlini engangena umuntu fanele lapha kuhlezi khona inyama ebovu kuhlezi khona ugologo kuhlezi ikhanya amakhandlela khona wacishe njengala makhandlela kodwa wona kusuka amakhandlela abovu kuphela ileyo ke othi makuyithatha ayileyo uthi uyithatha uthi siqeda kuyibeka siflathela sibheka le umsebenzi usaloqhuma asikhulumi ngenganekwane lana kufanele sibacacisele ababukeli ayikho into ewumlingo othi mina ngifuna into yokuphila kodwa ngihleli ngifuna into ezongilethela imali angiyenzi into enjalo bangangifuni bangibuze lokho angikwenzi lokho mina ngikhuphula noma ngiphakamisa into osukuyenza nakuthi udayisa ama-chips kodwa muzwe afford lento sizokwenzela uzogcina uya ngokunyuka hayi nje uhleli konje mina ngizovuka ngilale hayi kuvuka ngilale uvuka ngilala ukho
Kwakuthinta indaba ye-office ekuthenini ukuthi kukhona okulula nje uthola ukuthi kutholakala e-office umuntu ufuna mhlawumbe imbiza ethile akucacise lapha e-office ke ngoba sila endombeni ekuthenini ukuthi kukhona othe kuyatholakala e-office la usuke udila nezinto ezidingwa umuntu othi cha sengidinga into ukuthi cacisa lapha. Into etholakala e-office kutholakala imbiza, umuntu othi mina ngiphethe umhlume nginamaphazi, umuntu othi mina ipipi lami alivuki, umuntu othi mina ngiyiqhude ngiyashesha ukuchama, umuntu wesifazane othi mina isingenza nje sami isicela amanzi indoda ilana nami manje ingishiye. Kutholakala lezo zinto e-office, izibambelelo, izinto zomathandana, into zamasoka, odumba kaSibumbu, nje lezo zinto lezo zokuthandeka, iwasho nje. Izona zinto ezitholakalayo la. So labantu abafuna ezokuhlola, labantu abafuna into ezinkulu, umuntu othi mina ngathwasa kodwa into zami ngazigqamile, akuhloleki nje. Cha, lento ke yokudonsa umoya ayihlanga lokuhlola nginalo. Ya kakhulu ke izona zinto ezitholakala la. Ukuthola e-office yiko lezi imbiza neziwasho. Umuntu othi ipipi lami alisavuki, cha saqini, angahamba e-office uzokuthola khona eThekwini. Ngizwe kahle dokotela, ikuphi la sikhona usebenze laphi ngoba phela egcineni angichazanga ngena la engeza ukuthi hayi ngikhuleka kuba basibona abantu sehlele endumbeni le ndumbi kuphi nendawo sisemlazi kwaB mawusuka ngamatekisi ugibela nje u-ABC uthi usala kwaMeshente amatekisi lapha ngase Fish Market eThekwini nobhenga seBree. Mawuhamba ngelocation ubhala nje lapha kwimap yakho uthi 8226 Street. Ekuthatha ikubeke esangweni njengoba nani nithatha nibeke esangweni. Akusinike imininingwane udokotela utholakala kanjani ukuze kube lula nje sinethezeka TV nababukeli bekwazi ukuthi beyithole le imininingwane ibaleke kakhulu lezi zinto osuke wayithinta kakhulu. Inamba nje sitholakala kuyo 067 164 6507 067 164 6507. Inamba ke iya WhatsApp, iyafoneleka futhi ku Facebook uzobhala lapha ningifollow lapha ku Facebook uSiphiwe Mtatela Jama, nizongifollowa nje sengiyafollowa nami. Ningifollow lapha ku Facebook niphinde ningifollow lapha ku TikTok uSiphiwe Jama ku TikTok. Dokotela sibonga hlakhulu, sibonga nolwazi osinikelo nokuthi usebenza kanjani kakhulukazi okubalekile isekuthenini ukuthi abantu abaningi baguliswa yinto efanayo. Wena uyakwazi ukumnika, uyakwazi ukuyihlambulula futhi yona le esuke ihlupha lo osemndenini wakulabo bantu abathatha lezi zinto esingazi ukuthi bayithathaphi baphakama bodwa emndenini kodwa egcineni kwatholakala ukuthi sekunenkinga ifamily yonke. Wena uyakwazi ukuyiqaqa leyo nto nokuthi esikubongayo nokuthi uma kukhona othi mina ngisenanembeza sengihlupheke kakhulu engikufisayo nje ukuthi ngiphakame ngephambili ngakhela nabantwana ekhaya. Ilokho kubalekile dokotela, siyabonga kakhulu. Kunjalo ke mbukela lapha ekhaya le Nethezeka TV igama ngumzothule ngwakashembe isibongo. Sibonga kakhulu kakhulukazi ku Dr. Mtatela uDr. Jama okuyena osithathe wazosibeka la sikhona sisemlazi kwaB ngoba esebizile nokuthi makuya ngokuthi hayi uya requesta uhamba kanjani. Esikubonga kakhulu isekutheneni ukuthi kuningi esikhulumile okuyikona okuzokuthatha kukusephambili nasempilweni. Sibonga kakhulu ngasilandela nathi enkundleni zokuxhumana ungene lapha ku YouTube, ungene ku Facebook, ungene ku TikTok uthi @Nethezeka TV. Mina ke ngumafafuka njengentengabani isamba nesamba ngosangalala maqedo lala bafozane. Kunokho nje isikhudla khudla ethi mawuvimba ngala uthi kusunga lo mkhovo ophayo. Kumadekene ushasa nkentela ayiphinde idibane nangokuzayo. Yipa.